Okay, Fere ngasho ukuthi uza matsala ngasuka last year January. Okay. Yangizwa ngithini last year January. Yangisona. Oh. Then ngabo February savula ishop. Sure. Masivula ishop. Qhubeka kahle ishop iva grand. Obvious manje abantu bamfithu awazi ama comment ayi brand ikhothani uza matsala ekhothani. Yeah, Athina sina pressure mfithu sishayela isipani. Yeah, sure. Yeah, sure. Kuye nokuya ayinathi sibona ama surprise mfithu ngithola cause ufa fast track somuntu ukuthi into makayiplanwe ekhuluma ngizona mashaya ubhomo hawo yasitshela daba mfithu akhulekani ngivumbule ishop ejuice shop ejuice gawo athi yani izobona mfithu ende ezivara ngizona hayi cha masiya ende siceda ukuyivula manje la Saturday Yeah, ivule recently. Yeah, sure. Ngithola ndisejuzi emva kweCarlton Center ngizona which is be celebrate i1 year uzamatsala ngenye shop. Yes, le esethembisa ngithi. Le shop yasethembisa yakhe le yasejuzi. Be celebrate i1 year ye brand. Mara masi celebrate sivula enye i-branch. Oh shit. Ngizona. Yo. Sishaye ama branch ayi2 ngonyaka we1. Yo. Niyenza kanjani dayide ngathi mina nine team enisipana nayo like kwenzakalani niyasiphusha siyazingizela thina awujama yo angifuna ukucambela amanga phela abantu like balolana no busy ba approach like ama sponsor and all of that nina nikwenze lokho niyashayela nje dayide ngileyo iyafuneka ngithola isponsor vele sona yeah sure yeah but then ukuthi sponsor okasitholi doesn't mean ukuthi kumele urest angeke wenze le sponsor yonkinto sho ukuthi nje wena makungana sponsor ibusiness yakhe yawo imile yangithola sure manje thina sisipane kanjalo thina siyazenzela and thina asinama promote siyazenzela shit yangithola makune design nje ephumile mina ngufezela nginama followers wami ngiyashaya naye yangithola even sama influencer ngokwethu noma sifike shop yafika umntana mama nangufezela yabo so angeke ngisho ukuthi kune team behind thina esincedayo sponsor siyazenzela ngiyangithola but then asisho ukuthi asisifuni siyasifuna sona sponsor yabo but then kuyo yonke lento lesiyenze manje nama shop ayi2 uzaphuma isizenzela wow yo congratulations gents. Thank you.